Ngicela ukunibingelela babukeli kwesibani samathongo channel. Ngibonge kuwena osubscribeile ukhulisa umsebenzi wethu. Ngibonge nakwena futhi ongibukelayo ukhulisa i-viewership. Ngoba lokho kuyangithokoza ngisho ekseni njalo uma ngivuka ngisho ngiqwashile ngivuke ngobheka ukuthi ke uYouTube uhamba kanjani. Untombize emncumela usibhamsokodo hawu mzukulu uganana nisibona umalokazana. Ngicela ukubingelela kuwena umbukeli oyingxenye, ngibingelele nakwena ongibukelayo ozoyithokozela futhi le clip le. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ubani oshisa impepho. Futhi uyishisa impepho kusuke kwenze njani. Uyabona lento ufuna siyikhulume sigcile kuyona kakhulu ngoba imindeni yonakele manje kunabantu othola ukuthi manje banukana abanye banokuba bomdala, abanye banokumfa bomdala, abanye kanokwana nje inkinga isempepheni. Ubani oshisa impepho? Okay. Ake sikhulume ke manje ngekhaya. Sabantwana sikekhaya, ubaba noma ukhona, useganiwe ubaba, nomkhulu ukhona, nomkhulu naye ugogo ukhona. Asike sithi ke manje umsebenzi wenziwa ubani? Wenziwa ubaba, umkhulu ukhona. Ubaba ngesikhathi enza umsebenzi usaphuma umuzi wandisa. Ubani oshisa impepho esimeni esikanjalo? Uyishisa impepho ubaba. Ngoba kuyashiyana umsebenzi, lo msebenzi wenziwa kuphi. Uma wenze ekhaya elikhulu uzoyishisa umkhulu impepho ngoba ukhona umkhulu, uyena ongamelela. Manje ngifisa ukuqwashisa ababukeli bokusibani samathongo channel. Ubani oshisa impepho? Uyishisa makwenze njani impepho? Asike sithi ke manje sike ekhaya ngoba umuntu uzodideka manje ngoba ngiyajula. Asike manje ekhaya ubaba ukhona. Mangabe ufuna ukushisela impepho uyaguqa kubaba wakho, baba ngicela ungishisele impepho, noma ngicela ungibele isanga ukuthi ngikhulume nabantu abadala. Siyakuthatha ubaba wakho usekusa empepheni. Manje ufike empepheni useyakhuluma ubaba ukuthi ke lena bani. Nangu umntwana ngimlethile kunina, ngicelelele inkulumo yakhe. Usehlala phansi ubaba wakho, so uyakhuluma wena empepheni. Usuyakhuluma empepheni, ukhuluma empepeni, lokho sokufuna ukudlulisa. Uma uqeda lapho so uyabonga. Mawubonga usenokho usiyabonga emsamo, seniyasukuma lapho. Kanjalo noma futhi wenze umsebenzi. Ngesikhathi esinya lapha empepeni ubaba wakho usiyakhuluma ukuthi nangu umntwana. Kukhona udaba ofuna ukuthula kunena, ngabe uphethe inkukhu noma ngabe uphethe imbuzi. Usehlala phansi ubaba wakho, sekuwena sobamba lezi nkukhu zakho noma leyo mbuzi yakho, soyakhuluma empepeni ukuthi ke nina bala ekhaya empepeni ngicela ukuthi nokuthi. So ubika leyo nto leyo oyifunayo noma ufisa ukuthi abantu abadala bakukhanyisele kuyona ekhaya. Asike sithi ke manje ubaba useyashona. Ubani oshisa impepho ke manje makushona ubaba? Asike sithi ke mhlawumbe ubaba kunamadodana ke mhlawumbe u4 noma u5. Asiyasuka kamadodana aseyolanda umfobo kayise ekhona. Aseyolanda umfobo kayise noma aseyolanda ubaba omdala wena usezoshisa impepho ekhona. Bese umbuzo wami uthi esihlaleni sikababa wakho ube kuthiwa undaba ezitha, ubani ozohlala ehlaleni sakho? Ubani ophatha ihlahla lakhe manje suke seyofa kwethunene ngoba kusuke inkosana esuke iphethe umlahla nkosi? Inkosana futhi esuke iphethe ihlangu sakhe. Manje nimlanda kanjani ubaba omdala azoshisa impepho la ekhaya nikhona nina? Ngoba impepho kufanele ishise.
Ngikhuluma lana ke ngumuntu osuke ezalelwe kuphi emshadweni abazali bakhe bacacile nje nesisekelo sakhe sokuphi sikuboka baba wakhe. Ebese nakhona inkosana akungena inkosana ngasonke isikhathi ehlezi eshisa impepho ngisho wena kini ufuna ukuzenzela ilato umfana. Kodwa wena uyakwazi na ukuthi hey bafo awungisakhuluma nabantu abadala ngifuna ukwenza hayi kungasonke isikhathi kufuna yena ngasonke isikhathi kunemisebenzi edinga inkosana kunemisebenzi ongazenzela wena yona kini ngalikwayo ngoba phela idlozi la kini leli. So wami ukubuza kusoyahamba emsamo uyokhuluma nabantu abadala bake niyozicelela wena indlela ngoba khona ukuthi wena uyathanda ukimsamo inkosana yena ndaba nomsamo wena uthanda umsamo futhi sekoma ke idlozi la kini leli kunomsebenzi edinga yona kunomsebenzi onongayenza ngaphandle kwayo inkosana yakini. Hamba ufike ushisa impepho uzikhulumele uzicelele khanye into zakho uzenzele futhi umsebenzi kulunga into zakho njalo. Kanjalo ngisho namantombazane ngisho ngabe intombazane ifuna umsebenzi inkosana iyanqaba inelungelo lokucela umfowabo khona bafo ngicela ungikhuthamise empepheni eseka ngifuna umsebenzi okanje ngoba akekho umuntu omkhulu edlozini odlula abantu abadala. Manje awukwazi umsebenzi wedlozi ukuthi wena uvela umise nje ngenxa yokuthi ungumuntu okholwa ukuthi uxhumane nawe. Cha, ngoba umuntu umephila nje uyaphila nje sithina sasidlozi nje omavula kufanele. Ebese manje ngifisa ke manje sikhulume ngomuntu osuke ezalelwe komalume. Lo muntu kanjalo ukuthi sekukhona umkhulu kusekukhona omalume bakhe naye usuke khona. Uma kukhona umkhulu wakhe komalume uyamcela umkhulu ngiyacela ungikhulumise nedlozi ngicela ungishisise impepho. Ebese umkhulu ethi mzukulu woza ngikuxhumanise nedlozi la ekhaya useyamthatha umkhulu usemuse empepheni sebeyakhuluma empepheni nawe useyamthula useyakhuluma umzukulu uyacela edlozini lo asuke ufuna ukucela useqedile njalo. Ebese uthola ukuthi ke futhi ke manje mhlambe umkhulu akasekho bakhona omalume hawu uyakhuluma nomalume bakhe malume ngifuna ukuyomsamo ngicela ukugoqa lapho kusesekushela ubudlelwane ukuthi ke wena uphilana kanjani nomalume bakho sebeyakuthatha umalume bakho sebekusokuphi empepheni. Leyini ngifuna ukukhuluma ngisela omalume abayeke ukuthi bagoloze nempepho uma enganza amadodakazi zicela ukushisela impepho. Hayi ingane sengaziphume ngampela iyophahla ehlathini sengaziphume ingane entabeni ukhona ukolosile awufuni ukushisela ingane yadadewini impepho ngoba awufuni into zawuzilunga ngaphezulu kwengane zakho. Hayi qala kanje na ukuthakatha nje qala kanje angikho kodwa lapho. Ebese ke manje omalume wakho ke manje sebeyakushisela ke impepho mawubona futhi omalume indaba yakhe abayizwa kahle khona ukhona la unelungelo lokuthatha impepho uyishisele endlini yakho losukulala kuyona ukhulume nedlozi lizokulalela lizokuzwa. Asike sithi ke manje la ekhaya ke amadodakazi wodwa ngoba kuyenza ukuthi kwesinye isikhathi njenganomfana yikho amadodakazi awodwa kwenzeka kanjani ke lapho. Amadodakazi ayakwazi ukuthi ashise impepho lapha emsamo bese angaungamela umsamo bese yahlehla emagxathini amathathe bese yakhuluma empepheni. Asike sithi ke manje lenganza amadodakazi ke manje seziyazala zizale nganomfana ubani ke sefuna ashise impepho. Le ngane yomfana iyona manje ekhuphuka iyohlala ehleleni sikabani sikamkhulu wayo sekuyiyona eshisa impepho aseyasuka amadodakazi emsamo ngoba phela seyikhona ingane yomfana manje sizoba sixhumaniso sabo nayo ikwazi ikhulume nedlozi ikhulumise nabaphila ngoba seyihlele kuphi ehlaleni sikamkhulu. Hayi ukuthi ke manje ngisho sekukhona ingane umfana la ekhaya seniyizalile senibhizi niphozumelana nempepho namantombazana ngathi umsebenzi olengane yini ngoba phela isuke ilethele lokho ukuthi manje ayizomela impepho yale ekhaya seyiyashiswa ke impepho.
sekuyacelwa emsamo seziyakhanya izinto so uyabuya futhi abusuka emsamo akini sozeni so uyobonga futhi engizama ukuveza nengifisa ukuchaza ukuthi ke umumlanjwana impepho yagushiselwa umkhulu bese eyakhithela umkhulu bese uyakhuluma uma umkhulu engaseke sashona ushisele umalume bese bakhithela lo malume bese uyakhuluma okanye uyishisele wena impepho uma ukuthi ke umalume ke abafuni ukuthi uyemsamo uzikhulumela ngoba akekho umuntu ongakuvimba ukuthi ukhulume nedlozi manje ngithi angicacise lapho ukuthi kahle kahle ubani oshisa impepho mawusuku yilongwe la kusiyogana khona makho awuyishisa impepho awuyenzi ngisho umsebenzi wena lapho awuyishisi impepho yilongwe uhlala lapha ya akhona kimi awunaliphunga la ekhaya uma kusuke ifile nje wazogana awunali igazi leso egalelo khona makho negazi la kwesinye isibongo so awuyena walapho awuqala ukwenza imisebenzi yakho ngisho ukuthi umdala ngisho ukuthi uma kwakuthatha wayogana nawe la gana khona nawe awuyishisa impepho yakho na uyena wakhuna buyela kumalume uyoshisa impepho khona uyoshisela impepho khona ilokho nje ngifisa ukudlulisa nengifisa ukucacisa kumbukeli okusibani samathongo channel umntwana wedlozi umntwana wethongo ongenagobela uyabona.